Athi uyakhala uyalila uthi igula likaJama lichithekile lichithwa ingole endala yakithi kwaMalandela ube sibindi Buthelezi ngokhuthazela umntakandaba bemthuka bemcokofula bethi uZwelithini kayibusa bethi kayikuba nkosi kanti bamgcoba ngamafutha empepho yakithi kwaMalandela uSodidase inkonyane encane kaNdaba edida imbala umphikeleli wensizwa uphikelela amadoda kwaZulu esephelelwa amandla uma phokophela yebo lo ngayinsizwa ebisinikinikana ingabubende bezingwe yebo noma ezingonyama ogijima engadlelande yebo ngaluvivi yekwadadwa kunohlahla ogane eMandebeleni nani Mandebele seniyaguga nidelile eyena nabona izinyane lesilo sikaNdaba ohlambe izandla amakhanda amadoda wathi ibona ukumhlabanela kuyekwagcwala uvuna zemfulembili esilinge somkhuze esilinge sothukela nani magudwana ahlale ekhotheni lapha kwaNongoma gijimani ngedlelana zonkana niyobikela abangakezwa ithi lukhulu luyeza yebo luyanyelela silifasa nondlovu emnyama yasobhalule izoshisa ikhotha ngezakwaNongoma inkonyane encane kaNdaba ekhwela phezu kwenhle egazini bathoyile iseno esemkhulu awungathetha ndaba siyahlola kanti ibona abahlolayo intule ebande ngodonga yebo kwabheka uZulu imvukuzane evuza ubusuku iyabona mama seMandebeleni ubheja nodlabakayise phuma ekuntanda bakade bekuvalele ungalonda kagabela hayingangezwe esemkhulu idusana shuba bezulula hayiphelele enqulwini eyakhinde yashaya force ePitoli kwazamzamisa ibhoda indloveni ebatha kwabamhlophe belungu umbhudu bovu ubheke kwaNongoma indlunkulu ehlanyukanyuka ngebhasi kaMatimati kazazini eladuka laduka yayoginqa ithupha badunga ukuthi ndaba ngoba kwakwaqini uqasa likawasa inkomo esengwaliviyo uziya inhlonhlonga inkomo ethandwa zibawu suka duze komuntu wami ngiyagulelwa uflathela ubombo yebo lwabhidlika khulumsula uthwethwe lapha kumabhunu kuyekwazonda ubhodi banokhwashakhwasha ziyeke lezo nkomo umntakandaba ungabusayikhipha amakhalane kayiseluswe nguwe sezeluswe indlondlo yakithi wakhetha omthandayo umthunduluka ovuthwe ngenala ngokokathayiza umdlokombana vukume ngentaba uvukudla amadoda umlandeli webhodwe elicotsayo usocijile umagwaza loshaya izaququ impi eqhathwe ngumathanga etshitshi ubezalwa ngumaswabhula lapha komgiliji emashini uyekhathe ngesinqe ngoba esaba ukungena ethwele idlelo endlunkulu isihlangu samagqabha yebo sinamanxeba esagudla ivuna umntakandaba ngiyesaba ngokumbiza ngegama ungintabankulu langakazi inkosi yakithi enaleni eshawude ushampion Mahlathi yebo kwezephephandaba umthwente kaJama ohlaba usamila usekele endlunkulu yakwadlushiye umwelela kwele phesheya umzaco ekhomba amanguni nangesejamule maphetshaphejana uwoze usisize usiqoqela inkuna kaNdaba indidandidane iyadida izinsuku namhla ukaNdaba bethi uyobuya phesheya uZulu endlunkulu babebheke ngakusasa kanti inkosi ifika izolo indaba enziwe ngutolahe kwabamhlophe belungu uvula umgoqo uvula ngamadoda amabili kwavala u-Otis lomhlophe beno-JJ Bischoff behlomane kwabamhlophe belungu kwaze kwasa amakhosazana esebikelana iwuhlabe yawulawula inkosazana endala yenkosi uNkayishana uGileda egane kwaShamase yalalingalele ekabhushe Mandebeleni inyathi kaJama empondo zimakopela ibhatsele ngomanyasa obezalwa nguMadwala lapha kwaDukuza kwesenkosi uShaka undaba omhle kakhulu onyembezi zakhe ezophela ngaphakathi kwawumhla yakhalela isizwe sakhe eThekwini hebamadilamini kwakwagxuma ngomhlophe ondlovu udada ba-JJ Bischoff kwabamhlophe belungu izulu elibhula umlilo ngamazwi abanye bewubhula ngamahlahla ubaswe ingxokonxoko yakwamagenqe yini yona lenzeke eThekwini wathi ukuze iphukane zakho zakwakhela ingqapheli zakhipha ephepheni ushishiliza kwelimaholo limhlabe limbhedile uzuza benohleko hebezikane ekuseni ugwajumbe benomazibuko enyangeni zasosuthu seziyobabhula emhlahlo umntandaba yebo zibanuke ibhubese limthende likaNdaba elidlule eshishiliza entabeni ezimbili kwelimasilo nelimasilwanyana kwalasefestata yekwagxumadluma ukrenyekrenya ezalwa kwaCebekhulu ngelakithi emashini ibhubesi lidla intaba zePitoli ipheleza uMr Sondaha igugu ehlelekekane bambe ezibuka ngalo ebheke emamelodi udaxa wadaxa hebuya mntakandaba usimumu umvubu yantambama ushona kwelanga ubhaxa buluka wakhe emphekela umhlahlandlela amakhosi awocetshwayo yebo ngawompande onyawo zinhle yebo zikaNdaba esingakhethi mabala ziyezagxoba lapha ngaze nyathele khona ezoyise noyisemkhulu ibheka amagede avuleka nangangomahamba ngangena pastor passport samathuke seseswazini yakhethelwa zingane heza kwalobamba.